yazi le ayingeni nje kakhulu kodwa ngiyazi ukuthi ke kuthiwa siyabalwa manje ezweni okuba nomthelela omkhulu ekutheni mase sithola imali futhi ke kube nendlela ukuthi sithola imali ngizwile kuthiwa sebeqala impela bayangena imizi nemizi kuye kuthinde ugqugquzela kwenu uhulumeni ekutheni sigcine sibalekile nathi ngoba lekho kudlule ngathi sadoja sabaningi ukubalwa kwathi kwabiwa imali kwathi hayi bancane abantu kuleya province kwafaka inkeshezana manje ayisafiki ngokwanele but ngiyazi ukuthi nihulumeni khona ukugqugquzela nje enenikwenza ukusigqugquze chabalekani phela impela Ntokozo siyacela kakhulu emakhaya ukuthi lolu hlelo lokubalwa komphakathi olubizwa ngokuthi census lubaluleke kakhulu ngoba ilona olusiza uhulumeni ukuthi azi ukuthi iprovince neprovince noma isifundazwe nesifundazwe imali engakanani ekufuniye khona uhulumeni ke kazwelonke uma ekhipha imali akami nje phezulu entabeni besethi hayi ngoba le indaba ngiyayithanda ngizokhipha imali engaka cha laba ngibathani kakhulu ngizokhipha imali encane cha uhulumeni uyabuka ukuthi iprovince neprovince inabantu abangakanani abantu abangaki bakuphi nendawo ebese uma besinika imali unyaka nonyaka bakwenza lokho based ekutheni abantu abaningi bakuphi nendawo uyabona ke njengoba kade uchaza Ntokozo ukuthi ngokubalwa okudlulile icensus abantu abaningi bayabaleka ekubaleni abanye futhi bangaba khona ngesikhathi kubalwa sagcina njengeprovince yaKwaZulu Natal ukuthi abantu abasekho labaningi sebesegoli sesu number 2 in terms of ukuthi ipopulation ingakanani igoli ilona elinabantu abaningi kanti iqiniso siyalazi ukuthi sibaningi thina KwaZulu Natal uma singabalekanga ke ngendlela eqondile nendlela eyiyona yona yenza ukuthi ama services nawo angakwazi ukuthi afike kahle emphakathini ngoba nemali esiyitholayo lesibiza ngokuthi allocation isuke ibheke ekutheni abantu bangaki so uma ke ishoda ukusho ukuthi nemigwaqo nasifuna ukuyenza sizokwazi ukuyakha ngalesikhathi esifisa ngaso ngoba imali ayanele uma ngabe sifisa ukwakha ama clinic njengoba sifisa ukwangeza ama clinic sizongakwazi ukwengeza thina njengomnyango wezempilo ngoba imali esiyitholayo ayanele ukwengeza odokotela no nurse sizongakwazi ukwenza ngoba imali ayenele ngenxa yokuthi abantu ababalekanga ngendlela uyabona nje uma ngabe uthi la eMngungundlovu clinic unodokotela abawu5 siyazi thina ukuthi sidinga abawu7 kodwa uma sesambe siyocela imali yokuthi sicela imali phela yokuthi siqashe odokotela siqashe nurse ukuze sikwazi ukuthi si service population kuthiwa cha nina yakuphi le population ni service ngoba phela abantu abalapho abekho abantu basegoli so siyacela ngempela ukuthi abantu abavume ukuthi babalwe ukuze sikwazi ukuthi nama services ethu siwalethe kahle njengoba icensus iqalile ke even abantu abazobe beseyibhedlela sizothola ithuba ukuthi babalwe ngoba sivumelene nabantu ababalayo ukuthi sizobavumela ukuthi bangene ezibhedlela bakwazi ukuthi babale kodwa lokho sizokwenza ngohlelo oluorganized akuzongena noma ubani noma kanjani afika abale nje kufuna umphathi wesibhedlela abe nohlelo al-arrangeayo sizokwazi ukuthi kubalwa nini bese abantu bayafika babalweke ngaleyo ndlela ayi wayichaza kahle cha ngangidojile ekuqaleni ngiyisaba lento yokubalwa kodwa ke cha kulokho ngizobalwa impela bangizwile kuthiwa nemali iyabaleka mawukuthi ke asibaliwe kahle ngiyazi ke namhlanje benihlangene nesigungu esiphezulu lapha eParliament legislature laziwa ngokuthi uScopa phecelezi leli mhlawumbe osekhaya angayibuza nokuthi yini uScopa ungasala ususondezela ke nje phela ngoba into ezinkulu zalapha ya eMarliament lezi yini uScopa lo manje sikwenihlangene nabo nisuke nenzanani kwenziwe njani usibeke nje esithombeni mhlawumbe kufuna siqale ekutheni Ntokozo njengoba siuhulumeni uhulumeni uhlukene kathathu noma uhlukene imlenze emithathu khona ijudiciary okukushe abantu basenkantolo okuholwa amajaji kube khona ilegislature ilegislature ke abaseParliament nabasemshayamthetho emaprovinsini ngoba emaprovinsini asinalo iParliament sineshayamthetho so kuba khona iParliament kube neshayamthetho emaprovinsini bese kuba khona uhlaka lolu lesithathu okuthiwa iexecutive iexecutive iholwa umongameli kunational iholwe undunankulu kwiprovince now laba abaseshayamthetho
nabase parliament umsebenzi wabo ukugada nokubuka ukuthi laba abakwi-executive kandunankulu noma kamongameli bayawenza yini umsebenzi, imali uma beyithola bayisebenzisa ngendlela ecorrect, iya lapho umphakathi odinga khona. So njalo-ke kuyaye kuhlukahluke, siyaye sinikezwe ithuba lokuthi sihambe njengemnyango siyi-executive siyochaza eparliament, siyochaza esishayamthetho ukuthi imali esi-allocatelwe noma imali ebesinikiwe njalo uma kuqala unyaka siyisebenzisephi, sayisebenzisa kahle, sayisebenzisa lapho enesidingo khona. So namhlanje ke njengoba besikaScopa la kaScopa ke kakhulukazi ababuki kuma programs kakhulu, babuke ekutheni imali isetshenziswa kanjani. So siyochaza ke siyo accounta ukuthi sisebenzise kanjani imali, siphinde sixoxa nokuthi ama outcomes noma i-decision ka-auditor general siyayi-implementa yini, siyakulungisa yini lokhu u-auditor general athi asikulungise. Uma sesikulungisile sambe safikaphi nakho konke lokho. So really iScopa ikomiti elibheka elidlala oversight in terms of imali nokuthi sisebenzisa ngendlela okuyiyona yona yini. Bese ngizothi-ke umbuzo wami ubusuzothi awusikhele phezulu ukuthi-ke benihubhana ngani namhlanje, kodwa ngiyabona kusuvele wangena kokunye kwakho ngaphandle makukhona nje okusalile okubalulekile. Well, yes, Ntokozo, okukhulu nje ukuthi besiyokhuluma kakhulukazi ngokuthi ama-outcomes ka-auditor general siyawa implementa yini, sesambe safikaphi nama-decisions. But zikhona izinto iScopa njengekomiti ezisibekayo, ezinye zazo ukuthi kulolu daba lwethu lama-medical legal claims sihambe safikaphi, siyakwazi yini ukuthi siwa-manage angabi imali enkulu kakhulu, sinalo yini uhlelo lokuthi silimeneja kanjani leyo process leyo. So besi-accounta ke ngey'nto ey'fana nalezo. Ngizokhumbuza kumlaleli sisakaza bukhoma sesembali eclinic, singaphandle kweclinic njengoba uzwa namatekisi kuyalayishwana la, kusho ukuthi-ke angazi noma kubuye kube isibhedlela sabadefu, ihuthi ikhala kakhulu uyifakile umfowethu ihuthi. Kodwa-ke hayi sisakazela ngaphandle, siyacela ukuthi abantu besibekezelele ngomsindo sila embali ePeter Maritzburg. Mhlambe-ke sengingathi-ke ngoba vele sengize ngasho ngathi sisembali sigcina ukufika la ekwakushubile, kwakushube ngempela, kuwubutatata abantu siwufica ulayini uzingeza yonke iklinikhi le, sathi masihamba-ke wathembisa uCEO ukuthi cha impela siyagcina nje ukufika kunolayini omde kangaka kulesibhedlela kule clinic. So ngifuna ukuchecka ukuthi abakubikela kona nawe ofika wakubona namhlanje ngabe yisekhona lezi ingqinamba owawuyifica eqaleni. Asiqale ukuthi ama complaints omphakathi uma besithumelela wona, besithumelela ku WhatsApp, besifonela, besithumelela ku Facebook noma yiphi social network, siyawalalela, siyawezwa futhi siya-acta kuwona. Ngikusho lokhu ngoba besase sithole ama-complaints amaningana ngeclinic le yaseMngungundlovu, and enye lawo ma-complaints ukuthi umphakathi uma ufikile la uzothola usizo uhlale equeuini kuze kube yileyo ndaba. Abanye baze basho ukuthi kuze kushona ilanga, in fact baze babuye ngosuku olulandelayo. So sase siba ne-surprise visit. Hayi impela sayifica iqueue. Futhi ngebhadi nje lika CEO ne-management safica kushisa abantu bemelangeni. Cha yasisho impela ukuthi kwangasile usuku olwaluhle kakhulu ku-CEO lokho. Kodwa-ke ngoba safika saxoxisana, sahlanganisa amakhanda nabaphathi be-CHC okuyisibhedlela esincane kithi, savumelana ngento ezithize. Ezinye zalezo zinto ukuthi akufanele umuntu ethegula azoma equeuini eme ngeenyawo ngoba phela umuze eclinic noma uze esibhedlela usuke ungaphilile. And uma uzofika umiswe i-hour, 2 hours, 3 hours umile nje kungenayo ngisho indawo yokuhlala, kusho ukuthi asuwa implement ama principles ebathupile. Kuwesi-ke uma uzomiswa elangeni uphinde umiswe emvuleni, depend ukuthi usuku ngalelo langa i-weather imi kanjani. So savumelana ukuthi cha kunezinto
i-management ezoyi-implementa firstly ngoba indawo yethu incane and basikhombisa ukuthi banendawo encane ngempela kuyiqiniso. Indawo isibhedlela sethu lesi eyakhiwe kuyona akusindawo enkulu kakhulu ngoba kuselokishini, okusho ukuthi even i-space umphathi wesibhedlela ne-management yakhe sincane abanaso ukusebenza ngaso. Kodwa-ke kwafuna sihlanganisa amakhanda sibone ukuthi yiphi indawo abangakwazi ukuthi bayisebenzise. Ikhona-ke indawo esagcina sibaphuca yona njenge-management ngoba kwakuyindawo ababepaka kuyona sathi hayi iy'moto zenu siyazi ukuthi zibalulekile kodwa zibalulekile kakhulu ukudlula abantu abagulayo, azike zime kwenye indawo. Ngiyazi ukuthi asizange sibe bahle sinawe ngaleyo decision kwi-management isiyonke, kodwa-ke sasiphoqelekile ukuthi sikwenze lokho ngoba abantu ababalulekile nabawu-number 1 kuthina abantu abeze esibhedlela nabantu abagulayo. So si-arrange-ile-ke indawo ezoba i-waiting area ikhona, and I'm very happy ukuthi i-management ngempela yagcina i-implementile leyo decision ngoba kwenza ukuthi ama-complaints umphakathi awalethayo kubonakala ukuthi siyawa-addressa uma ngabe bewalethile kuthina. So in terms of i-waiting area kuyabonakala ukuthi no, that has been addressed. Inkinga-ke abanayo ukuthi vele space abanazo, so okwakuphoqa ukuthi sibe innovative ekutheni sisebenzisa siphi isikhala ngoba kade babesho ukuthi space abanaso and nathi sasifika sayibonela ukuthi ngempela indawo ayikho, kodwa-ke zikhona iy'nhlelo ezinye ezisacatshangwa kahle emnyangweni, kodwa in the meantime kusacatshangwa lezo y'nhlelo sasesithi asibe ne-temporary structure lapho abantu bazokwazi ukuthi balinde khona. So we are very happy ukuthi that matter was addressed. Hayi kumnandi-ke mase sifika ungqongqoshe zishayeleni ihlombe kube ngathi nje niyishayele ihlombe ngoba ayive ibalulekile into ukuthi abantu uma bekhalile kungqongqoshe afika asho ukuthi sebekhalile abantu kukhombisa ukuthi kulaleliwe lokhu abebekhala ngakho. Cha, siyabonga kakhulu-ke ku-CEO, siyathemba-ke ukuthi-ke udadewethu Mamthunzi nabo bonke nje asebenzisana nabo uMethilomu nodokotela nabanye yebo bonke nje noSethilomu bonke nje Nkosi yami siyabonga kakhulu ukuthi-ke into iyenzeka. Lento yokupaka-ke iy'nkinga nabanye ngezwe kuthiwa nalapha emahhovisi la enisebenza kuwona amakhulu ekusebenza lapho mamujeki head office babefuna ukupaka iy'moto zabo ngalapho abasebenzela khona ema-office zafakwa ngaphansi kwebhilidi, bakhala bathi indawo yokupaka ingaphansi kude ngoba bapaka phansi kwebhilidi, so bafuna kube semahhovisi. Lento-ke yokupaka iba nazo nje ingxaki yonke indawo, ningayithuki nani uma ukuthi-ke iy'moto nizobe nethu ukuyibeka ngaphandle. Absolutely, futhi uyavuma u-CEO ukuthi hayi uzokayikhiphe nje yakhe ilide kube yiyona ehlala ngaphandle. Absolutely. Ubukade uthinta-ke ngqongqoshe into ethi-ke ziyafika kakhulu iy'khalazo emnyangweni social media, zifike ngo-WhatsApp. Ngiyazi-ke abanye baze bekufonele nje ngqongqoshe oba inamba yakho i-available, angazi yenzeka kanjani, iyatholakala nje kodwa kalulanyana nje, angazi noma unabantu osebenza nabanokukhipha inamba yakho, kodwa nje ngiye ngibone-ke nasebusuku bakufonele bese-ke mhlawumbe nathi sigcina sesifoneleka ebusuku ngoba abantu bayafika kungqongqoshe wabo befuna ukukhuluma naye. So-ke kodwa siyabona lapha kwi-social media ukukhala kwabantu ungathi kuphezulu, kodwa ekukhaleni kwabo khona abanye abagcina bekubhala izinto mhlawumbe singakalitholi uhlangothi lwangapha futhi labasuke bekhala ngakhona, ebese sigcina siyithola siyabantu abagijimayo ubusuku bonke mase sithi siyafika kodwa endabeni sithola ukuthi mhlawumbe lokho bekushoko mhlawumbe akuseyikho noma kubekekanga ngendlela eyiyo. Ngiyacabanga ukuthi akhona nje ama-cases ongasenzela nangama-example ngawo okade uwathola recently where abantu sigijima size sibe bafishane mase sithi yathola cha umuntu wayevele nje emlethe umuntu esibhedlela sebelethe umuntu bazi nabo ukuthi cha ugula mhlambe lokhu sekweqe kakhulu esingesikwazi kodwa futhi ukudiscussa emsakazweni noma endaweni ezipublic. Yena usihambile waya ko social media wayokhuluma ko social media, kungathini mhlambe nje ukuyala umphakathi ngezinto ezifana nalezo? Asiqala ngokuthi Ntokozo ama-complaints siyawamukela. Absolutely. Ngoba siyakholelwa kakhulu ekutheni abantu bakithi ababe nalo ithuba noma i-opportunity yokuthi uma bengaphathekile kahle bakwazi ukuthi bakhale. Njengoba usho-ke ukuthi i-phone number yami i-available hayi nami sengibonile impela ukuthi yathi ukhona oyikhiphayo ohlalela ukuyikhipha nje i-phone number, kodwa-ke angikhali Ntokozo ngoba vele umsebenzi wami. Na ubizwa nge-public representative kusuke kusho lokho ukuthi umphakathi kufuna ukwazi ukukuthola
uyayithola emini nasebusuku uma ngabe kukhona lapho unganelisekile kahle khona. So abantu uma ngabe benayo inamba abafone, uma bengangithole efonini lo nayo athumela umyalezo, whether i-message or noma i-SMS noma WhatsApp, siyakwazi ukuthi siyiphendule leyo, anginankinga at all ngalokho ngoba uma bengabathola abanye abaphathi bethola mina kusho ukuthi akekho umuntu ozolala eprovince ngalele mina. So uma kuvuka mina kuvuka i-department yonke, so abanayo ifone number bayisebenzise kodwa bayisebenzise kahle. Lento yodalo le awudalo Gorgeous asusebenzi kakhulu kodwa asunakile kakhulu Gorgeous ngoba ukhona umnikazi wawo, uyazi futhi ukuthi usebenzisa phi yena, uyabona. So uyena kuphela onalelo lungelo, kodwa wonke umunye umuntu okwi province KwaZulu Natal onenkinga eminyangweni wezempilo odinga usizo angafona, uvumelekile ukufona, uvumelekile ukuthumela i-message, uvumelekile nokuthumela uWhatsApp. Uma ungangithole efonini ubona ukuthi ifona iyakhala iphendulwa, thumela umyalezo, ngiyaphendula ngempela ke. Asebeke bangithinta abayazi ukuthi ngiyaphendula kulabo abadinga usizo. Bengithi angichaze lapho, but ngiphinde ngiqhubeke ngithi ngaphandle ke kwalawo leyo platform yo complain, siyazi ukuthi sesiphile esikhathini manje esesihlukile lapho ama-social networks enza kube lula ukuthi abantu bakwazi ukuthi badlulise izikhalazo zabo ngenhlanhla. Vele nathi njengale generations abantu abakhona vele kuma-social networks. So uma ngabe siyibona i-complain siyakwazi ukuthi sisheshe siyithathe siyilandele noma si-acte kuyona. Bakhona abanye bathi uma ngabe esesibhedlela engaphathekile kahle ngaleso sikhathi afake ku-Facebook for instance, uma ngibonile ngiyiphendule ngaleso sikhathi sikwazi ukuyi-address. Iyodwa nje indawo engangeni kuyona amaphisa ile bizwa ngokuthi uTwitter. Inzima kakhulu lapha kwathi kudinga isibindi. Hayi lapha ufuna ujime ngempela. Yadinga isibindi ngempela manje ke anginaso isibindi sakhona. But having said that, ama-complaints onke angena kuma-social platforms onke siyawa-attenda njengomnyango wezempilo because sikhona bakhona abantu abanomsebenzi nje wokubheka lokho. So siyacela ukuthi abantu baqhubeke bakwenze bawafaka ama-complaint. Sisodwa nje kuphela isicelo esisenzayo. Uma ngabe uzofaka udaba noma i-complaint ku-social network, iba nama-facts. Faka udaba oli-correct, faka udaba olwaziyo, faka udaba onama-facts alo. Ngoba uma ngabe sifaka udaba olungenawo ama-facts, lenza ukuthi sigcina sixabana nabantu abangenaso isidingo noma abantu akade bengathinteki, noma sigcina njengomnyango wezempilo si-addressa inkinga okungeyona. Kanti uma ngabe besinama-facts correct siwathola kwi-platform kanjalo, kulula ukuthi sivele singene odabeni, kanti mhlambe ubuvele usesibhedlela sivele sisheshe sikuthole sil-attend udaba lwakho. Uyabona nje i-example le ulodaba kade ulibala Ntokozo, lo dadewethu owaposta ukuthi khona ingane eyadlula emhlabeni ijikiswe kwamashu epolyclinic. Angiqale nje ngokuthi siyazwelana nomndeni wengane eyadlula emhlabeni. Asicabanga ukuthi kwakufanele ukuthi ingane idlule emhlabeni ngale yandlela uma ngabe yayine-access to eminyangweni yezempilo. But siyafisa ukuqinisekisa ukuthi ama-facts ayebhalwe laphana were not correct, ngoba umuntu owabhala wathi uma wengane ujikiswe eclinic nengane kwathiwa kaye esibhedlela, kanti uma wengane akakaza eclinic. Uma wengane uma seyichazela yena ngowakhe umlomo uthi cha, mina ingane yagula ngayithatha ngayimikisa kudokotela, ngithe udokotela private. Udokotela private ke wayesethi angihambe ngiye esibhedlela. So wathi esahambe esibhedlela nengane kwase kuvela umshophu. So kwawuyena oyichazela. Uyabona ke uma ngabe sasulithole kanjalo lo daba right from the beginning, sasokwazi ukuthi sil-attende ngendlela appropriate. So siyacela ukuthi abantu bakithi uma ngabe beletha ama-complaints abazama ukuthola ama-facts noma basitheke. Bayazi ke bakhona basithekayo ngoba sikhona ku-Facebook and so forth. Uma ukwazi ukusitheka we are able to follow kuma-matters. Bakhona abanye like you are saying ozakwethu esisebenza nabo abanye babo ukuthi uma ngabe esevele lo umshophu yena ekhaya opersonal asheshaye kuma-social networks and not indicate imetha eyiqiniso ngendlela iyiqiniso ngayo. And unfortunately njengomnyango wezempilo sine-responsibility yokuprotecta
umuntu obegula noma esedlulile emhlabeni sine responsibility yokuprotect isithunzi sakhe singeke sikwazi ukuthi sikuphendule kwi social media ukuthi cha kodwa kulona iqiniso wena uyazi ukuthi umfowenu noma udadewenu ufike vele eminyangweni wezempilo odokotela no nurse sekukuncane kade bengakusiza ngakho but ke kucela nje ukuthi asiqhubeke sicomplain siwasebenzise but sibe accurate in ensuring ukuthi ama matters ethu siyawaphakamisa but nama families abona ukuthi awatreatekanga kahle awa-address noma aweze eminyangweni wezempilo directly sikwazi ukuthi sixoxisane nabo ngoba abanye uma ngabe sesikwazile ukuxoxa uyathola ukuthi ama-facts bayazibonela ukuthi cha bona bekungasekho okuningi odokotela kade bengakwazi benonesi kade bengakwazi ukusiza ngapho but abanye futhi uyathola ukuthi luningi noma yinde indlela ebesiyihamba nabo abantu bomndeni ekuzameni ukusiza ukuthi nje uma sebebhale ku Facebook noma babhala ku Twitter asakwazi thina ukuthatha ama screenshots e-conversation ukuthi kodwa wena nje besikhuluma nawe lana sayilungisa ngalendlela so siyacela nje ukuthi abantu bakithi sibambisane nabo ukuze sikwazi ukuthi siyisebenzise kahle le platform esinayo. Enye i-culture ngeke nginotice engqongqoshe ilenethi thina njenga mhlambe yakhiwa nayisimo sendlela esiphila ngayo ukuthi ngizosuka mina le emakhaya ngishiya abazali nezihlobo ngiye esilungwini ngiyozama mhlawumbe ukuthola ukusebenza sengihlala la emafletini ngibashila abazali lapha ayikho into ethi ngiyabuyela ngiyobabhekelela ngibabheka ngo WhatsApp nayo yonke into mase konakala sengifuna ukuyagijima kodwa ngiye ku Facebook ngikade ngingekho mina ukubalekelela ukuthi beye ngoba phela uma umlethe umuntu kwesinye isikhathi esibhedlela sekonakele vele kusuke sekukuncane nabo odokotela namanesi abasuke bengakwenza kodwa baye bezame ngokusemandleni ukuthi balelele kodwa nathi thina ke esihlala la esilungwini emafletini sesashiya kudala emakhaya singayi nokuyobabheka siba namandla futhi ekubangeni umsindo la ko Facebook engingakhuza ke ukuthi ke ngiyazazi nami kade ngagcina le emakhaya kwaNongoma angimuse kodwa uma sekonakele sengikhuluma la ko Facebook as if bengikhona ngibanakekele izihlobo zami bengikuphi mina kuze kufika la okonakele kwafika khona kodwa ngiyazi ukuthi wona ngqongqoshe cha uthe wena beze bekufonele futhi abanga esibavimbayo nje laba bogojase gojase hi gojase siyababonga bonke laba abanye abafuni ba message athi angithumelele isithombe ukwayithinta kancane lokugoma ngqongqoshe ngabe la egomeni senza kanjani sisifundazwe siyazi ukuthi kunezibalo esasibekelwe zona ngoDisemba ukuthi kufuneke sifikile kuzona ukuze sifike kulento ekuthiwa i-herd immunity ngathi noma sengisho kahle wawuthe i-population at some point immunity wabuye kwathi uyi-herd abanye sayibanga nabanye bangishaya kodwa ngase ngithi ngizosho kusho ungqongqoshe mina egcina ethe i-population immunity asiqale nge-term i-term elithi herd immunity i-term elivele likhona alikhulumi nge-herd as in ikhanda absolutely likhuluma nge-herd as in ilwane uma ihlangene so umphakathi ke kwase kwabonakala ukuthi cha awukwazi ukuthi herd immunity ukhuluma ngabantu usebenzisa igama lezilwane kwase kuthiwa cha ngoba isingisi into eshintshekayo futhi endala absolutely asithatha igama elingaba acceptable sithi i-population immunity so into eyodwa ukuthi nje igama lishintshiwe lenziwa relevant kithina usayichaza kahle nangu sakhile Madonsela ejozini hey sawubona wesakhile usemoyeni sawubona Ngikho siyaphila no sihlelo lezempilo ngilalela radio maphuthana FM inombuzo lapho ngqongqoshe msakazi hlala phe kwakhe umbuzo wami uthi njengoba nje kusuka nento ethinta ama-weekend uhlelo lakhona saqhubeka yini ngapha kuma-weekend noma kwakuyinto esitashana lokuthi nigome ngama-weekend kuma-vaccination weekend absolutely hayi ke uzokuphendula ungqongqoshe bayaphila abantu ejozini bayaphila kakhulu abantu ejozini awubatshele beyogoma nkosi yami absolutely ihlale lapho hayi ke cha ubuza into elula nje ngqongqoshe ukuthi nisaqhubeka nokugoma abantu ngama-weekend
Usakhile siyabonga kakhulu futhi siyabonga nanombuzo kuyasho ukuthi usakhile umuntu opassionate ngokuphila kwakhe nokuphila komphakathi. Definitely sisaqhubeka naleyo program. uNational wathi umwakha AI uhlelo lwalo balibiza ngevuma weekend oyivuma vaccination weekend. Thina kwi province siyibiza ngekuthi isiyagoma waya. I-program ke esirana 7 days a week every day isaqhubeka because siyafisa abantu bakithi ukuthi baqhubeke bagome ngoba kubaluleke kakhulu lokho. Sisazoza nasejozini siyazi ukuthi sasigcine sifike kusiqala na iprogram but sisazoqhubeka siphinde size kwi area yabo so that bakwazi ukuthi abantu bagcine begomile. Besikhuluma ke ngendaba yokuvaccinate Ntokozo ukuthi sikuphi nendaba ye-population immunity sisekude kakhulu nendaba yokureceive i-population immunity ngoba abantu bakithi kusaqoza ukuthi abantu baphume bezovaccinate. Siyabacela ke kodwa ukuthi abaphume but kuneyindawo lapho esithi nasihamba ngale program yevuma weekend noma isiyagoma waya. Uma sifikile sakwazi ukuthi sichaze emphakathini ukuthi kubaluleke ngani ukugoma, why abantu kufuna beze bezogoma. Hayi abantu mase sibachazele nje bayaphuma beze bazogoma. So iprogram ke esibhizi nayo esiqhubeka nayo sibonile ke kodwa lapha ekutheni emgomeni le age group eyu18 to 34 kusenzima kakhulu. Iyona age group esaqoza ngempela ngoba iyona age group masibuka nje elalela kakhulu nefunda kakhulu izinto ezilapha kuma social networks. Siyacela ke ukuthi iphume ngoba kusa vaccinate 28% kuphela kuleyo age group leyo. Siyacela ukuthi iphume izogoma so that sikwazi ukuthi sigcine sifikile lapha ku population. Angazi noma ungqongqoshe uyazi le ngoma ethi ngicela sithi shwi sambe siyeThekwini. Nanga umhlengi lapha eThekwini umhlengi izuma siyakumukela usemoyeni Mhlengi. Yebo sanibona. Hawu mfowethu kunabaphila abantu eDurban. Kuyaphileka. Hawu uyezwa ukuthi umuntu waseDurban ushaya umoya nolwandle. Nangu ungqongqoshe. Benginombuzo la ukuthi ngabe kuyiqinisa ngani le process le ukuthi kuzosizakala abantu abanesandulela ndobeya kanjani sandulela bani sandulela ngculazi yebo into kanjalo manje ngifuna ukuthola ukuthi ngabe kuyiqinisa ngani ukuthi khona lokho kulobe kuvela endaweni ukuthi sekuzoba khona i-treatment esiza abantu abanayo ukuthi iphele yona uqobo awukhulumi ngoprep iphilisi leli ebesilokhu silikhulumisa nje cha ngikhuluma ngoprep khona leli iloki uthi angazi ngobiza ngathi iloki ivela nasendabeni nje yebo into kanjalo ngabe umbuzo mhlawumbe ungqongqoshe ngabe usenalo nolwazi ngaleyo nto cha ngenhlanhla enkulu ke sinanomuntu osuka kuluhlelo la khona impela kwaNgcothula uzosithatha naye asilekelele siliphendule lolu daba seniyazini ngento elapha ingculazi twisi yalapheka usho njalo Mhlengi impela iyasiza nje ukuthi isifo lesi siphele hayi ke sizokuphendula mfowethu Msholozi. Kulungile Mhlengi siyabonga kakhulu sibonge nanombuzo. Ngicabanga ukuthi futhi uyasiza umbuzo ngoba wenza ukuthi clarifyeke izinto ezikhona. Into okufuna siqale siyisho ukuthi okokuqala as of today alikabi khona ikhambi le AIDS nelesandulela ngculazi as we speak today. Kodwa ososcience continuously in other words bahlale njalo bebuka ukuthi akukho yini esingakwenza okungenza ukuthi sigcine lesifo silaphekile. So leyo bekukhulunywa ngayo eindabeni in the past few days i-research esenziwa ukubukeka ukuthi iyasebenza yini kangaka noma isebenza ifikaphi. So babe reporta nje ukuthi kubukeka sengathi kukhona ikhambi elingase lifike but ke kuse level ye research okwamanje and uma ngabe sesiyitholile sizokwazi ukuthi usikhuluma. Amsholozi wavelwa ichaza kahle ungqongqoshe phuma kulento yokucabanga ukuthi ayisekho ikhona mfowethu ayike lapheki icace bam mhlambe ke ungqongqoshe inyanga le yesifo soFuba engaziyo ukuthi ke kuthe makufika uCovid kwanezinto eziningi ezikhulunywayo ukuthi sifo soFuba kube sekuhlehla abantu ukuthi bebeze ngaphambili kwanokusabela futhi ukuqhubeka abantu bento kodwa lenyanga yesifo soFuba inyanga esho ukuthina eminyangeni wakho sisazoyixoxa kabanzi noJackie. uJackie uzongena kuma details and siyamamukela and we are happy ukuthi ukhona so that nomphakathi uzokwazi ukuthi uyibuzele ama questions directly. I hope
bazongena bangene. But isifo sofuba njengomnyango wezempilo isifo ongasafanele ukuthi kube khona abantu abadlule emhlabeni ngenxa yaso. Unfortunately isona esibulalayo futhi kakhulu. Sibulala nje hayi ngoba ikhambi lingekho, hayi ngoba singakwazi ukuthi silitreat, but ingoba abantu bakithi abasheshe ukuza phambili bezokwazi ukuthi bathole i-treatment. Uyabona nje ukuprove ukuthi ngempela kusafanele ukuthi abantu badlule emhlabeni ngenxa ye-TB. Uyathola ukuthi izibhedlela besinazo njengomnyango wezempilo besithi ama-TB hospitals agcine eseba ne-bed utilization. Uthola ukuthi isibhedlela sinembhede u150 kodwa kuze kuphele u7 days noma u14 days sibe nabantu ababili nje kuphela ebelele khona. Hayi ngoba abantu abane-TB bengekho, but because abantu bayakwazi ukuthi bathi nabefika emnyangweni wezempilo basheshe bafika bathole i-treatment bese bayakwazi ukuthi bayilaphe emakhaya. So inyanga yanamhlanje ke inyanga yokuthi sikhumbuzane ukuthi lesifo sisekhona, sikhumbuzane ukuthi silapheka kanjani, sikhumbuzane futhi ukuthi akusafanele ukuthi kube khona abantu abadlulayo emhlabeni ngenxa yaso. So sizokhuluma ke sithole wonke ama details athinta lokho. Ziningi ke nezinto esizenzayo emnyangweni wezempilo ukuzama ukuthi sikwehlise abantu abagulayo noma nokusondeza i-treatment towards imphakathi yethu. Kodwa kubalulekile abantu kufanele ukuthi beze emnyangweni wezempilo so that sikwazi ukuthi sibanikeze i-treatment. Leli qophelo kwesofamba siye lapha na kusisijeki simbingelele sithi Jeki awusihlebele nje ukuthi ubani, usuka kuphi, wenzani emnyangweni wezempilo KwaZulu-Natal. Siyabonga Mnumzane Maphisa, ngiuJeki Ngozo. Ngisebenza emnyangweni wezempilo KwaZulu-Natal. Ngibhekelela isifo sesifuba. Sibhekelela nesifo sengculaza nesifo socansi. So izona zifo umuntu abhekelela kuzona ukuthi abantu abangatholi lezi zifo uma zibaphethe asibalaphe kahle bangatheleli abanye. Abantu bakwaNgozo abakwabani ithakazelo lithini? Ngizwa kuthiwa abakamaponya ngoba nami lesi akusona esami esokubolekwa kodwa esami ngumphephetho magwala. Ngiyakubona unobugwala kancane. Kodwa ke mawusuthi wakamaponya ngizokusondeza nami eduze ba ngizobe khuluma kakhulu lapha eJoburg ngabantu bakamaponya. But ke nevertheless yini TB? Mongake nje usithathe ubekele umuntu ongazi kahle yini TB? I-TB isifo sofuba esingena ngegciwane elibizwa nge-Mycobacterium tuberculosis. Lesi sifo leli gciwane lingena nje ngokuthi masiphefumula emoyeni ohamba nalo leli gciwane sibe sesiyalithola. Kuqala lapha emaphashini kodwa njengoba sazi ukuthi igazi lidlula emaphashini ukuze lothole oxygen. Yiko sigcina lesi sifo singaba noma isiphi isitho somzimba ngoba sesihamba negazi. So lesifo njengoba ke yawabeka ungqongqosho ukuthi uma sibona lama inkomba lezi uyakhwehlela mhlawumbe usukhwehlela isikhathi esingango 2 weeks noma ngaphezulu. Kodwa uma futhi kunesinye isifo esikuphethe like iyongculaza kanjena kufanele nje uma uqala nje ukukhwehlela usheshe uye emtholampilo noma kuthi uyajuluka kakhulu mawulele. Kodwa lokujuluka hayi ngoba kushisa ujuluka ukuthi uzukhumule into obuyigqokile ngendlela ojuluka ngayo. Ukudla mhlamba kuthandeki uyancipha emzimbeni kodwa awuyena umuntu oqonda ukuncipha emzimbeni. Uma unalezo mpawu einganeni nokushisa kakhulu emzimbeni noma ingane mhlamba ayisakufanga ngabe ezinye ontanga bakhe bayakhasa yona ayikhasi ayikhuli kahle. Lezo impawu zokuthi phuthuma emtholampilo ukuze ba-check ukuthi asikho yini lesifo sesifuba. Njengoba besisho-ke lesifuba isifo sesifuba isifo esilaphekayo futhi silapheka nje kalula. Kodwa kubalulekile ukuthi usheshe usukume ngoba siyabulala futhi uma singalashwanga ngesikhathi. Siyahambisana ke ngesinye isikhathi nezinye izifo ngoba isona sifo esiningi kakhulu emhlabeni wonke nasezweni lethu nje South Africa ngoba iSouth Africa uyabona ukuthi uma kubalwa amazwe awu30 emhlabeni wonke sikhona laphana.
futhi mase kubalwa amazwe analesifo uTB nje lojwayelekile olapheka ngamaphilisi ajwayelekile uTB lo osunenkani osungasalapheki ngamaphilisi ajwayelekile kuphinde kube kubi kakhulu ke eningizimu Afrika ngoba sinanesifo sengculazi okuyisona esiphinde sicindezele iimmune system yabantu okwenza ukuthi vele ngoba sinaso kakhulu lesifo emoyeni bagcina abantu besithola kakhulu yiko iprovince yethu ngebhadi ilona elinezinamba ezinkulu uma ubheka abantu abanalesifo soFuba eningizimu Afrika. Omunye uzothi ke sinakho ukusebenzisa nje ingqindimagciwane noma ama antibiotics. Ngiyajabula khona odokotela la siyayisebenzisa lezi zinto lezikodwa akusiwo wonke akwazi ukubamba isifo lesesikhuluma ngaso. Ukuthi kunalamagama amakhulu ke sesiwasebenzise nodokotela thina sasilapha eMedunze. Oh mycobacterium zonke lezo zinto lezo ke yini eyenza ukuthi kungasebenzi nje noma iliphi ingqindimagciwane lezi. Yeah. Kulesifo njengoba sisho ukuthi i-mycobacterium tuberculosis indlela edaleke ngayo inothango la egciwaneni okwenza ukuthi lama antibiotics ajwayelekile angakwazi ukudlula khona ngoba fanele adlule khona azayongena phakathi nendawo yesela ukuze ikwazi ukuthi ilaphe kube nobungcono kodwa manje yiko kunalamaphilisi futhi nawo lamaphilisi ayinhlobo ezu4 siqale sigadle ngo4 wonke eqaleni kodwa ngenhlanhla ngoba ke ukubhekelela ukuthi kungabi nepill burden eningi asahlanganiswa lamaphilisi lithe linye lishaya lo udonga lolu bese amanye ayangena amanye ayacoboshisa njalo yiko lesifo usilapha inyanga eziyisithupha and nakhona njengoba sisiqala ukusilapha after inyanga ezimbili sikushaya ngayo ngeinhlobo lezi ezu4 ihamba ezinamandla kakhulu ikakhulukazi kune INH ne rifampicin iyona esimi ngayo kakhulu ke eqaleni bese ke sikucheck ukuthi ayasebenza yini lamaphilisi sikuthatha isikhwehlela again bese mase sibona ukuthi hayi kuya ngamangozi makhaza bese ke sikufaka kwamanye amaphilisi inyanga ezu4 eyisele futhi noma usuqedile siphinde sicheck ukuthi sicoboshisile ngempela yini iTB egazini lakho kuke kwaba nesikhathi elemakhaya kwakunalento yayidumile ukuthi ngathi uyahola mawutholakala engathi unesikhwehlela lesesivezayo engathi kwase kunokutshelekwana ke kwayikhwehlela uthi angishayele isikhwehlela kodwa ke asikho lapho namhlanje kwakumtshelekwana manje ithi indaba ke ngabe yini umehluko phakathi ke kweTB lequbisile le lapha ecollege sisafundela umnesi babethi latent TB absolutely kanye ke nalena ke TB ephilayo babethi active TB so awungibekeleke sithombe kuhlukapi kuze kube khona engathi ilele nephilayo kusuke lapho lokho siyabonga Mr Maphisa angithi njengoba kade sisho ukuthi ngebhadi igciwane leTB ligcwele nje emoyeni mhlambe angazaphelo le airtime unozipho lapha eMnambithi wenozipho ake sikubingelele mfowethu idumela uyaphila nozipho hello yebo nozipho uyaphiloni ngiphilile ngezomlilo bakithi baphila abantu eMnambitho hawu mqabaqaba ikhukhula nje kodwa sasurvivor awu futhi ke phela satatama sasavava absolutely cha nangu ngqongqoshe nangu noJeki kuthina kwakho ukubuza umbuzo wami uthi njengoba ugibele phekwe bo ubunqamuka ukuthi ugibela nje phekwe inkomo uyezwakala ke manje uyezwakala impela ke manje inkomo zizinetwork uthi into la nawe bhuti yabo iTB yes isifo esikhule thuma sikhwehlela
sifundo standard 1 sivale umlomo ngenqindi Yes. ayafika i-COVID yathi asivale ngendololwane so i-TB njoba iyi-airborne Yeah. iyafana ngizothi kushuka kancane nje Yeah. i-related yini kwi-COVID Yeah. ngoba umuntu mene-TB Yeah. endlini bahlobene laba abantu ngoba umuntu mase uyakhohlela kubeke ile amaphilisi la kokunika wona because la ekhaya sesaba naye umuntu one-TB sathestwa sonke. Yes. Uma usune-TB zitreat njengomuntu yinto likhuvethe olukhona COVID. Yeah. ukuthi the easiest way ukuthi sibe safe noma sephakathi endlini ngoba une-TB uyaqhubeka ukukhwehlela udlele medication i-mask kusho ukuthi akayifake noma eyolala yini ngoba phela izifo lezi zandawone ngazi ukuthi ziyama-multiplyana simshise kanjani umuntu osene-TB while kune-COVID esela endlini esophumile emgaqweni while kade yekhona udla yini lama-bani 4 RVs kuno-something 4 amaphilisi akhona simenze njani ngoba thina sizosho ngokuthi amaphilisi ayamsiza la ekhaya kuba right there is i-COVID so senze njani sinomuntu sim-advise ukuthi lala ngemask noma uzobona ngazuthi siyamcwasa usenayo izifo sezandile akusafana kudala ukuthi sikhwehlele esandleni sikhwehlela manje ngendololwane senze njani kumuntu la ekhaya osedlala amaphilisi kodwa kwisimo se-COVID. Ayinozipho ngithemba ukuthi uyibuze kahle futhi wena uthi ubungibuza ubungifundisa sasingaba nawe lapha eMedunse emapassage lapha absolutely hayike uzokuphendula ma emoyeni ngicimo emoyeni okay absolutely hayike nango ke ma uthi ke ubuhlobo phakathi ka-COVID ne-TB belale ngama-maski nami ke imaski le ekhaya senayo impangakazi noma silala siyigqokile ne kodwa sisayigqoka nje noma sesidla siyigqoka ufake uphinde uyigqoke ithini into yemaski awuyichaze kahle. Siyabonga kakhulu umlaleli Nozipho. Into ye-TB no-COVID well kukhona ubuhlobanyana ngoba zombili lezifo uyakhwehlela so nokuvikela ke kumele especially umuntu mayesanda uqala ukudla amaphilisi noma engakaqala ukudla amaphilisi ume nabanye abantu especially endlini angafaka imask. Kodwa ke ukulala nayo angiboni ukuthi kungaba into elula kakhulu. Mhlambe singacela uma izindlu zininganyana ekhaya mhlambe alale endlini aqhelelana nabanye abantu. Kodwa into enhle ke uma nje usube namaviki amabili uyiqalile i-TB treatment yakho usukungasekho esimeni sokuthelela abanye abantu. Kodwa ke siyakhuthaza nakho ukuthi uma abantu bebaningi kakhulukazi endlini mhlambe uma kusemini bangaxoxa nje baxoxele phandle ngoba umoya uyahambisa amagciwane la ugcina igciwane lingasuki komunye umuntu liye komunye. Kodwa ke asimphumuza umuntu mayelele mhlambe ke angaze axakeke alale uyakhishwa nimakulala imask uma ngaphandle uma ni-10 endlini eyodwa kodwa ke uma mhlawumbe uwedwa keep imask ulale nje kahle. Yazi wangisiza sengizoba ukufika nje endaweni ngivele ngilala ngithi hayi bathe kwa-health asikhiphe imask masilele noma ngizongena nje esitolo ngingena ngilele uma uwedwa kodwa angithi uvikela laba abanye abaseduze kwakho. Ngizwe kahle kukhona-ke le ekuthiwa isuke isinenkani i-TB babeze bethi lapha esikoleni u-MDR uyabona-ke yini i-MDR? I-MDR iyona olunye uhlobo le-TB kodwa alisalapheki ngamaphilisi lawa ajwayelekile esithe siwadla u6 months. U-Rifampicin lo umlaleli ake wawusho. Futhi ngikuphazamise phela usahlukanisa leya ebithambile nebiqinile. Yebo. Awuyazi nje ngiyakuphazamisa ngiyaxolisa. So lena isuke ingasazweli kulamaphilisi ajwayelekile esiwalapha ngo6 months. So kusuke sekubalekile ke sesineyindlela ezintsha ke manje kuqala besikujova u6 months wonke udli treatment iminyaka emibili kuya kwemthathu
Kodwa ke imicwaningo ye-research isisizile kakhulu. Noma unale ngalapheki kalula u-MDR, at least usudla 9 months awusajovi. Absolutely. Kodwa ke kubo khona lapho ngoba uqala ucwaningwe khona abangakwazi ukudla 9 months because ake sithi ike wakuphatha u-MDR before or mabebuka amaphapha awasekho esimeni esikahle. So ngebhadi kusadla u-18 to 24 months. Kodwa ke even lapho ngenhlanhla awusajovi ngoba namaphilisi amasha asafika obedaquiline akwenza ukuthi ubedaquiline hayi ngolibhala phansi ungasadingi ukuthi ujove ubedaquiline ngiyalithanda leli gama ngqongqosho ulizwile leli gama ubedaquiline kuba khona udokotela umlitha ngabe usesidide wasiqeda ngaba eshelinya ntu sasho yena ubedaquiline kodwa izothiwa ndlela yiziphi impawu nezinkomba zabagula ngesifo sofuba esokuqala nje ukukhwehlela uma ukhwehlela kungapheli hayi lokhu komkhuhlane nje odlulayo mhlambe sekuze kwaphela amaviki amabili noma ngaphezulu kodwa ke siyagcizelela uma unezinye izifo ezi-underlying like abo-HIV abo-diabetes uma uqala nje ukukhwehlela usheshe uye emtholampilo ukujuluka kakhulu uzuza ushintsha impahla ebusuku mawulele ukudla kungathandeki uyancipha emzimbeni kodwa ayikho into oyidlayo mhlambe enciphisa umzimba kodwa ubona nje emzimbeni uncipha. Kubalekile ke ingane noma ithanda ukushisa kakhulu ingakwazi ukukhula kahle njengezinye izingane kubalekile ukuthi sibaphuthumise. Enye into ebalekile ukuthi even ekhaya uma kunomunye oke waba ne-TB umndeni wonke kubalekile ukuthi ufike uzobheka ucwaningwe sibheke ke nokuthi amukho yini omunye oba nalezi inkomba kodwa ikakhulukazi izingane ezingaphansi kweminyaka ewu5 zona fanele siziqukule zonke nje ziye emtholampilo ukuze icheckwe ngoba uma siyichecka sithola ukuthi azinayo i-TB kodwa siyayinika lokhu okokumisa igciwane emzimbeni ukuthi lingabhebhetheki lize libange isifo se-TB. Ngiyabona ke la istafini esikhona namhlanje bakhona onesi asebebadala bese yabona nalabo abasaphuma nje college abasafika labadala banqakuzisa amakhanda kade babeyenza lento ye-TB abancane uyabona ukuthi khuluma ngani talking about yabona ngiyazi ukuthi ke nithi khona u-MDR bese kuba khona ke njengeyimoto khona i-A kube khona i-B Mercedes ne-S i-Mercedes nithi nakhona i-XDR lapho ke kusuke sekuhanjwe kakhulu lapho. Yebo lapho angithi njengoba siqale sathi khona le TB nje lapha ngo6 months khona le MDR olapha ngo9 months 18 months to 24 months le XDR isuke ungasazweli ke kulamaphilisi omabili. Absolutely. So kusuke lapho ke sekufuneka sihambe sibheka siqale sicwaninge nje ukuthi iwapi abulala lesifo sakho. Okay. So yiko uXDR ilesi impela esesingasazweli kulamaphilisi la amanye. Kodwa ke leso futhi sisitreata isikhashaneni sijanyana kuba iminyaka emibili kuye eminyakeni emithathu. Okay. Depending ukuthi njengoba siloke sikuthatha isikhwehlela njalo ngenyanga sicheck ukuthi hayi ubangcono yini ayehla yini igciwane emzimbeni nokuthi ke la ngoba ucwaningo lakhona luningi sinesibhedlela ekuthiwa i-Center of Excellence iKing Dinizulu. So bonke abantu beprovince siye sibayise lapho until mase kungozi makhaza kusungayoqedelela ngasekhaya kodwa ila uqaliswa khona imishanguzo yakho ngoba nayo lemshanguzo eminye futhi kodwa uyafundiswa ngayo ngoba eminye ayiphathani kahle egazini so kufanele kube nako ukuthi uyazi yini ukuthi yiziphi izinto ezingangahamba kahle so that nawe uma ziqina kakhulu lezi zinto kodwa ungawayeka amaphilisi uye emtholampilo ukuze siyilaphe lezi amanye sikubiza ngama side effects. Yiziphi indawo oyithola unamathuba amakhulu ongathi mawuye kuzona uyithola usutheleleka nge-TB? Ikakhulukazi ngoba njengoba eke washo umlaleli wethu ukuthi lesi sifo isifo esihamba emoyeni futhi siyathelelana komunye nomunye so uma sihlala sibaningi endaweni eyodwa njengasema hostela ezikoleni kakhulukazi futhi yiko siphinde ezumnyango wezempilo sihambe sobheka ezikoleni ukuthi izingane zingathelelani
zonke nje indawo la abantu behlala bebabaningi ikakhulukazi ke nje siyaxwayisa kakhulu abantu besilisa. I think isona sifo esisodwa lesi sihlasela abantu besilisa kakhulu kunabantu besifazane, ngoba indlela abaphila ngayo abantu besilisa bayathanda ukusocialize ndawonye, bahlale ndawonye, sihleka ndawonye, sishare ubhiya wethu ndawonye. Legenda leneyayi. Cha, sijeki siyazi ukuthi inyanga yonke le yesifo lesi sofuba, and sizokwenza sure ukuthi nangokuzayo siyakubuyisa ngoba inqwaba imibuzo yethu esibona ngathi isalile esizofisa ukuthi abalaleli bekwazi ukusizakala ngayo, kodwa ngenxa yesikhathi esihlale ngempela sisifishane kakhulu sizocela ukuthi-ke ngoba inyanga nje yonke le sizobuya mhlambe noma ngeviki elizayo noma kulela eliyangasekupheleni kwenyanga sibuye uzosigoqela kahle ukuthi inyanga yenu ihambe kanjani. Ngabe khona mhlambe sokubona kwama-activities enizobe nikwenza njengomnyango okuthinta inyanga le ye-TB? Sizobe siphumile nje kuzo zonke indawo la khona abantu kuma taxi rank, indawo zomholo, sizama ukucheck abantu ukuthi siba screen ekseni nesikhathi, siba test ekseni nesikhathi, baqala i-treatment. Siyabagqugquzela ke nawe sebengenile ekwi-treatment ukuthi bangayiyeki i-treatment. Uma khona okubaphatha kabi baphuthume emtholampilo ukuze bathole usizo, kodwa nje bame badle kahle imishanguzo yabo. Absolutely, siyabonga kakhulu sesijeki. Ngizocela nje ukuthi ungqongqoshe asigoqele ngoba isikhathi hayi sesidliwe yilesa silwane singashiwe emoyeni, ukuthi ke ungqongqoshe asigoqele asibongele. Mayisekhulumile ungqongqoshe hayi kuphelile. Asibonge kakhulu, sibonge kudadewethu uJeki ngeinformation. Ngiyacabanga ukuthi njengoba ushilo Ntokozo mhlambe ngeviki elizayo sofuna siphinde siqhubeke naye ngoba i-information on TB ibalulekile. And abantu ngicabanga ukuthi abalitholanga ithuba kahle lokubuza imibuzo. Siyacela ngeviki elizayo ukuthi uzobe khona. Ngicabanga ukuthi sesidecide ukuthi uzobuya. Babe ready nje ukuthi bazobuza imibuzo from some of the things azishilo namhlanje nenye iminye imibuzo esizoyibeka lapha ngoba uhlelo lolu intention yalo ukuthi umphakathi ukwazi ukubuza directly emnyangweni wezempilo. So sizokwazi ukuthi siqhubeke nalo next week so that abantu bakwazi ukuthi bathole ithuba lokuthi babuze. But njengomnyango wezempilo njengoba eshilo sobe sigcwele iprovince yonke sizama ukugqugquzela ukuthi abantu babe aware ukuthi i-TB ikhona, iyabulala uma ngabe ingazange izilashwe, kodwa sikho isidingo sokuthi ikubulale ngoba kufuna abantu basheshe basondele emnyangweni wezempilo. Kungenzeka kube yimina, kwenzeke kube abasebenzi bomnyango bezempilo, kodwa bonke lapha bazobe bekhona sizobe sikhuluma nge-TB kule nyanga. Siyabonga kakhulu ke ukuthi umphakathi uqhubeke kube nathi, sikubonge nanemibuzo esiyitholayo. Into esiyithandayo futhi ukuthi ama-comments ethu mengena amanye ayasisiza futhi, bathi bebuza umbuzo njengoba kade usho nje omunye besi-advisor ukuthi singenze njani, sixwayisa noma sicushisa sisonke esiwumphakathi. Siyabonga kakhulu ngeparticipation. Ongqoshe angbe ngisakhuluma uma usukhulumile, kodwa ngiyayithanda le ukuthi uyizwile imibuzo yami namhlanje bekhombisa ukuthi ngake ngahamba lapha epassage lasemedunze ngangehla ngenyuka lapha ya bethi abanye. Ngiyazi ukuthi uDr Shabalala ufunde emedunze, akufuna sike sibuze yena unhloko wemnyango ukuthi wake wakubona kuyiphi ipassage yasemedunze. Hayi res ngangimandla lapha ya ngibabheka odokotela ngimandla lapha eresi ngehla ngenyuka nami ngiwacaphuna ke lamagama. Absolutely uthi mawusuphume ngaphandle ubingelela umuntu uthi sawubona stethoscope umuntu akakhe kulolu hlelo asivalelisi sithi kulungile ke bye.